Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 115. Inkosi uSukhulu. Ngivukile ngezwi lakho mina ake ngivukile
inanelo inanelo yabantu yabathanda inanelo Bom, amém. Isihloko sale nkonzo sithi ubrother Enigma ungenwe ukuhlanya ngokushumayela. Ubrother Enigma ungenwe ukuhlanya ngokushumayela. Eminyakeni ephambili ngangiwumqondisi emnyangweni wamakhosi. Ngixazulula zonke izinkinga zobukhosi. Kwakuza yonke inhlobo yemibango ongase uyicabange emakhaya. Kodwa ikakhulukazi imibango yobukhosi. Ngelinye ilanga kwafika kimi insizwe ebukeka ifundile, igqoke kahle. Futhi ikhuluma isingisi esiphambili. Yathi izofuna ubukhosi bayo esizweni esithile. Engazi ukusisho. Le ndoda yayiphelezelwa iviyo labantu abangosopolitiki nabo befundile futhi bephethe izikhundla ezinkulu kumaqembu abo. Lesi simo lo muntu owayeyiso kanye nabalandeli bakhe sasingiphoqa ukuba ngibalalele futhi udaba lwakhe ngiluthathele phezulu. Ngabe sengibiza onke amakhosi angaphansi kwesifundazwe sasemtshezi eEscott ukuba adingide udaba lalomuntu othi uqhwagwe ubukhosi bakhe. Onke amakhosi angaphansi kweEscott aphelela enkantolo yaseEscott. Nalomuntu wafika nabalandeli bakhe. Ngabe sengithi akaqale acacise udaba lwakhe ngoba nanka amakhosi aphelele. Uma eqala ukukhuluma wathi, cha mqondisi, angizwanga ukuthi ngithini. Angishongo mina ukuthi ngifuna lobu bukhosi.
mina ngimangalele lo othi uyingonyama yamaZulu inkosi uzolithini. Lo muntu uhleli esihlalweni sami kade ngangiya eNdlunkulu ukuyomtshela ukuthi akangidedele esihlalweni sami. Mina ubukhosi bami busukela enkosini uDavide waseBhayibhelini. Wabe esezibala izindlu kusuka enkosini uDavide waseBhayibhelini kuze kufike ebukhosini baseTopiya. Lapha wayechaza ukuthi ubukhosi bakwaZulu, kwaseLesotho nokwaseSwazini ubukhosi bakhe. Ngenkathi ekhuluma wayevula izincwadi aziphethe, evula nama-map. Bonke abalandeli bakhe benqekuzisa amakhanda bemvumela. Mina namakhosi savele sasangana amakhanda nje. Mina ngangazi ukuthi ngizoyiphendula ngithi lento. Kodwa ngase ngibuka amakhosi ukuthi azothi ingempela ngiwabizeleni lapha. Ngoba abahlangene nalento ekhulunywa lo muntu. Naye futhi uyasho ukuthi yena ubengafuni lamakhosi. Kodwa ufuna lo osethi uyingonyama yamaZulu. Inkosi uzolithini. Esesimnike isihlalo sakhe. Ngasheshe ngabona ukuthi amakhosi azolwa nami futhi kufanele. Ngabe sengisukuma ngixolisa emakhosini ngithi makhosi akusiyo lento lo muntu ohlale ezoyikhuluma kini. Nami njengamanje sengidideke njengani. Ngiyabona ukuthi kukhona ongahambi kahle la ekhanda. Ngase ngiyawuvala umhlangano. Kodwa abalandeli bakhe kwathi basebelwa nami bethi ngibize inkosi yabo ngohlanya. Kodwa kwasekucaca ukuthi kukhona ongahambi kahle kulo baba. Ngoba emva kwesikhathi ngathola ukuthi usiyaziwa naseNdlunkulu yakwaZulu, naseNdlunkulu yaseLesotho, neyaseSwatini. Ngoba uhlale efika ezofuna ubukhosi bakhe nezwe lakhe elisukela eTopiya lize liyofika kuMzansi Afrika wonke. Kwejwayelekile ukuthi ngihlangane nabantu abanje. Abanye abathi bangamakhosi, bangabaprofeti. Abanye ucabange ukuthi izazi zeBhayibheli. Kanti umuntu akaphilile ekhanda. Kodwa kutholakala ukuthi lokhu kuhlanya noma lokhu ukuhlanya okungeke kumenze umuntu umsesibhedlela sezinhlanya. Angazi ukuthi umuntu onjalo kwi-psychology ubizwa ngokuthini. Kodwa yena uyicase. Kwi-WhatsApp wami cishe bane abantu abahlale bengishayela izingcingo. Kodwa engibhale ukuthi uhlanya 1, uhlanya 2 njalo njalo. Ukuze ngithi uma ngiqala ngikhuluma nabo ngibe sengazi ukuthi this is the case. Ziningi izinto ezenzeka lapha emhlabeni ezingakwenza ucabange ukuthi umuntu uyaphila. Kumbe kukhona ubuprofeti onako. Kanti cha, uyasigulela. It's a mental case. Ebandleni lakithi kunensizwa eyafa ingumKristu. Yaphaphama osukwini lwesithathu isiyongcwatshwa nomgodi usulungisiwe. Ekuphaphameni kwalo muntu wathi kade esezulwini.
lapha ezulwini ubone uShembe omthatho wamusa esihogweni lapho efike wathola khona abantu abaningi besha bejeziselwa ukuthi besesemhlabeni ababanga amakhosikazi afaka izidwaba emakhaya abo. Abanye besilisa bazange baba amadoda abhincayo besesemhlabeni. Okunye kwakungukuthi bonke abesilisa abaganwe umfazi oyedwa nabo bayiswa esihogweni. Uthike lo muntu ezulwini kwakuhleli uShaka, kunguye umehluleli, phambi kwakhe kunegula elikhulu lamasi. Lo muntu wakhuluma lezi zinto ngimnike inkonzo, wabe esechaza uhambo lwakhe lwasekufeni. Akabange saba ngumKristu, kodwa wathi evuka wayesejoyina leli bandla lamaNazaretha, ehamba eshumayela leli vangeli lokuthi abantu abafaka amabheshu nezidwaba baganwe amakhosikazi amaningi, ngoba uma bengakwenzi lokho baya esihogweni, ngoba yena uthathiwe wawubabona besha esihogweni. Angani umfundisi wayesefikile nekhulu abephamisa abasebefikile abamuhle. Ngelinye ilanga yafika ingilosi kade sishunyayezwa yilo muntu. Sabe sesibuza kulo muntu wasezulwini ukuthi yona ibuka kanjani le ntshumayelo yalo muntu. Ingilosi yavele yabheka le eceleni, kwacaca ukuthi eseqinisweni iyahleka. Kodwa ke ingilosi ayihleki uyibuka, ivele ibheke eceleni bese uyazibonela ukuthi iyahleka. Yabe isithi cishe lo muntu uye kwelinye izulu, hayi leli uShembe okulo. Phela maningi amazulu ekufeni kwakho ongaya kuwo. Ngathi ngimbona lo muntu wabe esengumshumayeli khona ebuhleni, awagcina lapho. Ngithe ngimbona wabe eseyisangoma, angazi noma usaphila yini. Lokhu kubonisa ukuthi ukukholwa ungahlale ukuthathela ezibonakalisweni kumbe emaphusheni akho noma umuntu. Nokuthi umuntu wake wafa wabuye wavuka, ngoba namadimoni ayazenza abangcwele, ezenze nezingilosi ezenzele uNkulunkulu. Wena ungacabanga ukuthi lokho okubonayo kuyikho, kanti udlala amadimoni. Yikho wathi uYeshua, hlolani imimoya. Ngoba kusho ukuthi Mose ufile uya ezulwini ngempela, uyahlangana nemoya eminingi kuthathi usendaweni eziningi, ufile ikubuyise lapha besiza ukutshela into engekho. Kukaningi amanye amaNazaretha ethi angibeke umbono wami ngalo brother Enigma, kodwa ngingathandi ukukhuluma ngiqondise, ngoba ezinye izinto ozishoyo ziliqiniso. Angazi noma bakhona abantu abangazi abazi ngo brother Enigma ke bephakamisa abaziyo. Kodwa ngibe nesiqiniseko sokuthi kukhona ongahambi kahle kulo muntu. Ngenkathi ngimuzwa ebala amabandla abaholi bawo abasesihogweni, wabe sebala nomprofeti uIsaiah Shembe, umqali wendlela.
ngithole ukuthi ukukhuluma ngomprofeti lapho ngithole ukuthi ukhuluma ngomprofeti lapho esethi abasesihogweni ngama-founders alamabandla. Kungumsebenzi wami ukuthi ngiqondise konke lokhu kukhuluma okuthuka ubaba mkhulu noma kuvela kumuntu okwasalihlanya, ngoba bakhona abazoyikholwa lembudane ekhulumela umuntu. Abamhlophe benza konke okusemandleni ukuqeda ngobaba mkhulu. Ngakho-ke asikwazi ukuvuma ukuthi nakulesi sikhathi samanje kube nezinhlanya ezisanganela kulo muntu wasezulwini. Ngaphandle kwalokho ubaba mkhulu ufana noYeshua ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu, ngoba mhla ingilosi isungula leli bandla yathi angibuyisele abantu kuJehova, ngithathele ezimfundisweni zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Lokho kusho ukuthi uma ubaba mkhulu esesihogweni nathi ayikho lento esiyifundisayo ngokukholwa. Okuseqinisweni nathi ekufeni kwethu siya esihogweni nabantu sibaholela esihogweni. Ngoba phela uma ubaba mkhulu esesihogweni kusho ukuthi nathi lento esinifundisa yona izonisa esihogweni. Lapha ngiqondise ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu, angikhulumeli amabandla kwaShembe, ngoba ekukholweni kwethu sekunezinto eziningi ezingafani. Ukuze umuntu nomuntu aqonde ukuthi uShembe wayengumprofeti wophezulu konke, ngiveze kafuphi umlando wakhe. uShembe waqala ukuhlangana noNkulunkulu eneminyaka cishe engu-12. Lokho kwenzeka ehlala eplazini lomlungu eNtabazo. Wayengafundile, ehlala eNkopholo neSikwata, naso esingazi lutho ngemfundo. Waqala ukukhuluma noNkulunkulu engazi lutho ngoKristu, futhi engakaze alibone ngisho iBhayibheli. Ngaleso sikhathi kwakungakabi bikho ngisho umsakazo, ngingasaphathi-ke iTV. uNkulunkulu wafika kuShembe esentabeni elusile, wamazi uJehova ngokuthi inkosi yakhe, ngoba nguye uJehova owathi uShembe akaguqe ngoba ukhuluma nenkosi yakhe. Washo yena uJehova ukuthi uqa ngoba ukhuluma nenkosi yakho. Ngesikhathi iSikwata siqala ukubona ukuthi uShembe unomoya othize, babethi ungenwa ubungoma, ngoba babengazilutho ngokukholwa. Kodwa enye intombazana eyayisebenza ekhishini, isifundiswe ngumlungu ngoKristu, yamlamela ethandaza yedwa esentabeni. Kuthe uma ezoyilekelela emzini womlungu, yabe isimbonisa iBhayibheli, isimtshela nokuthi le incwadi ephethe izindaba zikaNkulunkulu. Ekhumbula ngezwe elalikhuluma naye esentabeni, wafisa ukwazi ukuthi le nkosi ekule ncwadi yehluke ngani kule emfikela esentabeni. Esalokhu eninga ngoNkulunkulu okuleli iBhayibheli, kanti elele wathi elele wazibona efundiswa leli iBhayibheli. Izwi laselithi ekuseni leli iBhayibheli uzolithola emzini wamaWeseli.
Nempela ekuseni waya kulomuzi amawesile amnika leli iBhayibheli olibone esesibonakalisweni. Okwathi uma elivula wavele wakwazi ukulifunda yize engakaze aye esikoleni. Emva kwalokho amawesele ahamba naye aya esontweni. Ngokwazi ukuthi ungumfana okubonakalayo ukuthi uthunywe uNkulunkulu, ngelinye ilanga umfundisi womlungu wamnika inkonzo. Okwathi uma eqala eshumayela kwavele kwavuka amadimoni kubantu, abanye baphuma ngamafastela enkonzweni bebaleka. Wabona lo mfundisi ukuthi lesi senzo sagcina ukwenzeka ngesikhathi sikaJesu kuphela. Lo mfundisi womlungu wabe esembiza uShembe esethi uyabona ukuthi unomoya kaNkulunkulu. Ngakho ke asikho isidingo sokuba asonte, kodwa akahambe uyoshumayela ezintabeni aphendula amaqaba ezowaletha esontweni. Ibandla lamaweseli laphatheka kabi ngoba lasethathekile isimo salomfana okhalisa amadimoni nokwazi ukufunda iBhayibheli engakaze eye ngisho esikoleni. Wagcina lapho uShembe ukuba abe sesontweni. Emva kwalokho wakhohlwa ukusonta. Wabe sephila impilo yokuba libhinqa njengawonke umndeni wakubo. Kodwa uShembe akabuyanga wehlukana neBhayibheli. Futhi njalo ntambama wayaye aye esiguqweni eyothandaza. Ngisho eseganiwe. Ngoba wayefundiswe uNkulunkulu esalusa izinkomo. Emfundisa ukuthandaza. Ngoba wathi uNkulunkulu thandaza. Njengoba sithandaza nje sinesiguqo, uShembe into yokuqala awayifunda efundiswa uNkulunkulu eseleminyaka ewu-12 ukuthi thandaza. Amen. Yikho sihlale sithandaza. Isiguqo ukuthandaza entabeni uShembe wakufundiswa uNkulunkulu eseleminyaka ewu-12. uNkulunkulu wabuyela kuye wamehlukanisa nomuzi wakhe ongamakhosikazi akhe amane kanye nezingane zakhe. Waqala lapho ukuhamba ezintabeni eshumayela ephethe iBhayibheli. Lo mlando ngufundela onke amakholwa nalesi sidunyele sobrother lokho sobrother Enigma ukuthi masingahlanyeli kumuntu esingazilutho ngayo. Amen. uShembe wayeshumayela ngokuseBhayibhelini kuphela. Yikho ke ibandla lamaNazaretha likholwa ngokulandela imfundiso eseBhayibhelini kuphela. Ileli ibandla kuphela elingayikhulumi ngento engekho eBhayibhelini. Yikho noma isiphi isikhathi mangikhuluma fanele ngikhulume ngokuthi ngithathe leBhayibhelini ngoba ileyo mfundiso uShembe wasifundisa yona. Amen. Asinayo enye imfundiso ngaphandle kwemfundiso eseBhayibhelini. Ngoba uNkulunkulu wanikeza uShembe iBhayibheli. Amen. Wavusa inkolo uShembe wavusa inkolo kaMose nabaprofeti bakwaIsrayeli. Kuhlanganisa noYeshua. Njengoba kwakunjalo kungakachithwa ngamaKristu inkolo kaConstantine. Yes. uShembe wavusa lenkolo kaJehova owayithola ama-Israyeli ayithola entabeni yaseSinayi ingakachithwa ngamaKristu. Yonke inkolo uShembe wayithathela eBhayibhelini owalinikwa uJehova. Amen. Ngoba uJehova wathi konke ngikukhuluma uyokuthola eBhayibhelini. Nengakukhuluma kuMose uyokuthola eBhayibhelini. Ngakho ke ngiphosela inselelo noma ngubani
ongaveza noma yipi inqubo yokukholwa amaNazaretha ayenzayo kodwa ephambene nomthetho kaMose kanye nezimfundiso zikaYeshua. Ukuthi akuhambe umuntu oyedwa nje noma umKristu noma uyini esho uthi lento eyafundiswa uShembe ayikho eBhayibhelini. Ubaba omkhulu iBhayibheli wayelicula njengama-Muslims befunda iQuran. Wonke amavesi wayewazi ngekhanda. Wayethi eshumayela ekunika ivesi laseBhayibhelini. Noma ungafunda zonke injumayelo kaShembe, hayi ezibhalwe phansi kodwa ezibhalwe kwezinye izincwadi, wayethi eshumayela ebethi funda uvesi bani, eshumayele funda uvesi bani, ezoqeda ukushumayela ngoba iBhayibheli wayelazi ngekhanda. Akakho omunye umuntu owayazi iBhayibheli ngekhanda ngaphandle kwaShembe ubaba omkhulu. Kwasho lokho umlungu ofundisa inkolo athi akakho umuntu omaziyo emhlabeni owazi iBhayibheli njengoShembe ubaba omkhulu. Leli iBhayibheli owakhonjiswa lona waze wahamba emhlabeni elisebenzisa noma esefihlwa labekwa eduze kwesidumbu sakhe. Yes, ubaba omkhulu wathi efihlwa iBhayibheli lakhe labekwa eduze kwakhe ngoba wayengahlukani nalo. Isisekelo sokukholwa kwasekuphakameni ngumthetho kaMose obhalwe kuvesi 3 womthandazo weSabatha. Lapho uShembe ethi mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane ngigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Konke ukukholwa kwebandla lamaNazaretha kususelwa emithethweni kaMose nasezimfundisweni zabaprofeti. Amen. Ngakho-ke kuyethusa ukuzwa umuntu ethi uShembe usesihogweni ngoba wayengamdumisi uJesu. Angazi ukuthi kanti uJesu udunyiswa kanjani. Imfundiso kaShembe ithi nguYeshua owagcwalisa imithetho kaMose ngokuyifundisa. kuMathewu 5:17-19 uYeshua uthi ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuchitha kodwa ngizogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicasazi sinye somthetho. Ngakho-ke okweqa owodwa kule miyalelo emncinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha okugcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Amen. uJesu wafundisa ukuthi umthetho kaMose umi ngunaphakade. Leyo imfundiso kaJesu ukuthi umthetho kaMose umi ngunaphakade. Imfundiso kaJesu ukuthi uma ungawugcini umthetho kaMose futhi ufundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaMose uzolahlwa. Lokho kwasho uJesu, akushongo ngisho uMose. Amen. Wangagcina lapho uJesu. Kodwa kuMathewu 7:21-23 wathi ngisho umuntu engahlale embiza ethi Nkosi Nkosi, kodwa uma engawugcini umthetho kaNkulunkulu uyothi uma efika phambi kwakhe uYeshua amxoshe ethi ungumenzi wobubi. Amazwi kaJesu lawo akusona ngisho kaShembe, akusona ngisho kaMose, ngakaJesu lo abathi asimdumise. uShembe wafike wathi amaNazaretha anezimfundiso zikaYeshua ezithi umthetho kaMose umi ngunaphakade. uShembe wasifundisa lokho ukuthi umthetho kaMose umi ngunaphakade kusho uYeshua. Kanjalo ngovesi 3 womthandazo weSabatha
uShembe wagcwalisa umthetho kaYeshua okuMathewu 5 verse 17 to 19. Ngakho ke njengabaholi benkolo akumele sigcine ngokugcina umthetho, kodwa kumele sifundise nabantu ukuthi bawugcine. Amen. Ngoba that is an instruction by Jesus Christ. Amakristu analokhu ukukholwa uYeshua okuchaza kuMathewu 15 verse 8 to 9 lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kodwa inhliziyo yaso ikude nami, bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso zabantu. Usho uYeshua. uShembe amaNazaretha wafundise ukuthi uYeshua angamdumisi ngomlomo kodwa ebe efundisa izimfundiso zabantu. Ngoba uma ugcina isonto kodwa uNkulunkulu ethena agcina isabatha, uYeshua umfundisa umkhonza ngomlomo kodwa ulandela izimfundiso zabantu. Ngoba ukuthi akusontwe ngesonto imfundiso yamakatholika abantu. Amen. UbuKristu akwakhelwe ezimfundisweni zikaMose, zikaYeshua, ngisho zabapostoli, kodwa kwakhelwe phezu kwezimfundiso zebandla lamakatholika. Leli bandla ilona ngamaKristu elachitha inkolo kaJehova esayinikwa nguMose. Kodwa ubrother Enigma uthi ubaba omkhulu sisihogwe. Ngiyamuzwa ebala namakatholika bese ngicathi uma ebala namakatholika kanjani ngoba yonke kwayena ulandela inkolo yamakatholika. Ngoba amaKristu onke alandela inkolo yamakatholika. Besingajabula uma ubrother Enigma engasho isono esodwa esingenza ubaba omkhulu abe sesihogweni. Esodwa nje. Uma azi ukuthi isono yini. Uma lokho ubrother Enigma ethi wakutshelwa nguJesu, yena uJesu wathi uShembe eselapha emhlabeni wenza sono sini esingamenza aye esihogweni. Right, uthi utshela uJesu, ake sitshele ukuthi yena uJesu wathi uShembe wenze isiphi isono esingamenza ukuthi ebe sesihogweni. Ngoba lo muntu uyaqhenza. Udlalela emlilweni. Oqala kumele ngiqondise ukuthi akaziwa uJesu ezulwini. Kodwa ingilosi indodana kaMaria yathi igama layo nguYeshua. uJesu wavela ebandleni lamakatholika. Lo ngumlando ongeke ukwazi ukuphikisa ngoba iqiniso lomlando. Akugcini lapho. uYeshua akakwazi ubuKristu ngoba okokuqala uYeshua wayengumJuda engaphansi kwenkolo kaMose. Okwesibili ubuKristu bavela uYeshua kudala wahamba emhlabeni. uYeshua emhlabeni wahamba ngo-33 AD. ubuKristu baqhamuka ngo-325 AD. Over 200 years wahamba uYeshua emhlabeni. UJohn 16 verse 14 to 15 uYeshua uthi umoya oyingcwele uJohn 16 verse 14 to 15 uYeshua uthi umoya oyingcwele uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami unibikele khona. Konke ubaba anakho kungokwami. Ingakho ke ngithi uyothatha kokwami anibikele khona. In simple terms, uYeshua uthi umoya ongcwele abantu uyobafundisa ukuba bagcine umthetho kaNkulunkulu. Ngokwenze njalo
uyobe udumisa uYeshua ngoba uYeshua noNkulunkulu abaphikisana indawo ngoba umthetho kaNkulunkulu usengumthetho kaYeshua. This is a simple thing like that. Ngoba uyasho ukuthi bonke umoya akashongo uJesu ukuthi umoya ongcwele uyofike ubabaze mina, what uyobabaza mina ngokufundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Uma umoya ongcwele ufundisa ngomthetho kaNkulunkulu, ngokwenza njalo uyobe udumisa mina ngoba mina noBaba sinte yodwa, asiphikisana indawo. Amen. uShembe uthe efika wasifundisa ngomthetho kaMose okungumthetho kaNkulunkulu. Ngokwenze njalo usaqhuba lona ivangeli likaYeshua elikuJohane 16. Anganone izweni leyo. Ngokufundisa ngomthetho kaJehova wawuletha kithi ngoMose, indirectly uShembe wayedumisa uYeshua. Kodwa futhi uShembe ezintshumayelweni nasehlabelweni eziningi waye edumisa uYeshua directly, not even indirectly. Kuhlabelelo 5 uShembe uthi, nina abathanda ukuphila emhlambeni kaJesu, khumbulani incindezi yendlela eya ngasekhaya. Umkhondo mncinyane wehlula amagwala, nesango lincinyane lingenwa ngamandla. Izinyoni zinezindlu zihlala kamnandi, kepha uJesu kanandawo lapha engahlala khona. Abathanda ukumlandela mabazidele kuqala, bengayisabi imiyalo ephelisa amandla. Bathabathe isiphambano emahlombe abo, basifele isethembiso abasethembiswayo. Amen. Amen. This is a direct praise of Jesus by Shembe. This is not even indirect, it is direct. Kodwa akakho amaculo uShembe owawaqamba ngaye ngaphandle kwelilodwa elithi Shembe ndodana kaMayekisi. Alikho elinye iculo uShembe wakhuluma ngaye. Ungasifunda sonke isihlabelelo esinamaculo awu 242. Ngeke ufice lapho uShembe khona ekhuluma ngaye. Ukhuluma ngoJehova noma ekhulume ngoJesu. Kodwa bese kuqhamuka isidawudawu nje sithi uShembe usesihogweni ngoba akamdumisa uJesu. Uqhenza. Kodwa okuhle ukuthi umuntu uma ehlanya usuke ehlanyela into enivele esekhanda lakhe. Kuhlabelelo 132 uma uShembe ehlabelela ngokuthi uJesu wasifela izono uthi, mina ngikhumbule esivinini ngogcina ngivalelise, abaningi bayongiphelezela ngokumthanda uJehova. Kuhle kangaka ekhaya lethu lapha siya khona, igolide nesiliva lihle alithathi lutho. Bamenya ngowayelenga emthini esiphambanweni, emthini wokudelwa umhlaba wazamazama. Wayevuma ezami izono emthini wokudelwa. Izinkanyezi ziwile, ilanga lafiphala, umhlaba wazamazama, amatshe adabuka. Mina ngaphunyuzwa ngowayelenga emthini, senizwile wozani, ezami zagqitshwa kanye nami ethuneni, senizwile wozani. Amen. Amen. Now ungathi lo muntu lona ohlabelela kanjena ngoYeshua esitshela ukuthi wamfela izono busuthi wena akamdumisa uYeshua ngalokho sesihogweni. Does it brother Enigma know ukuthi uShembe yini? Mhlawumbe usuyayibonela bo Shembe laba akaze ngakubeza wabona ukuthi bashumayela bathini.
bese ethi uShembe ifounder ezesho ukuthi founder uyamazi ubaba omkhulu ukuthi ubani does he know ukuthi ukhuluma ngobani mayekhuluma ngomntwana wendlela lo muntu okhuluma kanjena ngoYeshua yena ufundisa abantu ukuthi usesihogweni ngoba wayengamdumisa uJesu kanti uJesu udunyiswa kanjani ziningi nezinye izihlabelelo zikaShembe esidumisa uYeshua manje akasicacisele ubrother Enigma ukuthi ngenkathi ebona uShembe esesihogweni wathi uJesu uShembe wayenasonosini I can't just keep quiet noma umuntu ngabe uhlanya ngoba ukhuluma kubantu abantu noma bengabheda kanjani bashesha abantu kulalela into engekho ngeke ngezwe enye intombazana ibuza komunye umfana nawo okhuluma kakhulu ukuthi uCelestial ngabe ngempela uthunywa uNkulunkulu yini wayesesheshe ngayibona ukuthi le ntombazana iyayikholwa lento eshowe lo mfana ukuthi hayi uCelestial akathunywanga uNkulunkulu ngalokhu ngayibona ukuthi impela siyajabula kodwa ukuseqinisweni uCelestial wakhuluma into le ntombazana eyiyona base kuthi ngoba ukhulume into eyiyona yabona ukuthi hayi okusho ukuthi lo muntu akathunyiwe uNkulunkulu because banjalo abantu uma uthinta isono sakhe akafuna ukwamukela lokho mina akangitsheli umuntu uma ethi hayi ukuthi ngilwela ubaba omkhulu nje kodwa I'm stating the facts umuntu uma eyiphikisa lento engishoyo he or she must come with facts ngoba ngithi mina yonke into esiyenza uthina sifunde eBhayibhelini ngoba uShembe wasifundisa ngeBhayibheli amakhola angahambisani nemithetho kaJehova njengoba yagcwaliswa nguYeshua ngamaKristu afundisa ukuthi wona akasaphili ngaphansi komthetho kaMose ephikisa izimfundiso zikaYeshua akakhuluma lutho ngalokho Enigma manje sekwenzeka kanjani kuba bese kuba nguShembe osesihogweni uYeshua uthi abangawugcini umthetho kaMose abanasabelo ezulwini kodwa okholwa ngokugcina umthetho kaMose mkhulu ezulwini and umuntu owafundisa ukugcina umthetho kaMose uShembe lo esethu ubrother Enigma usesihogweni uShembe wafike wagcina umthetho kaMose wabuye wasifundisa ukuthi asikholwe ngokugcina umthetho kaMose as it is written in Matthew 5 verse 17 to 19 ngakho amanazatha ukukholwa kwawo kugxile ekugcineni umthetho kaMose njengokufundisa kaYeshua kodwa ubrother Enigma uthi ubaba omkhulu usesihogweni yabona lento it touched me njengoba naye ubrother Enigma ezibala zonke izinto ezingemukelekile ezulwini efunda umthetho kaMose zonke lezi zinto othi ubrother Enigma ziyisono amanazareta vele akazenzi zenziwa yiwona amaKristu ukuba amanazareta engazenzi lezi zinto kuyimfundiso yakhe uShembe lo othi ubrother Enigma usesihogweni amanazareta ngokufundiswa nguShembe agcina isabatha ekushoneni kwelanga ngolesihlanu acisha umlilo eze ebase ekushoneni kwelanga ngesabatha funda uExodus 35 verse 1 to 3 amaKristu amaningi akaligcini isabatha angazi noma yena ubrother Enigma uyagcina yini isabatha kodwa kuExodus 35 verse 2 uJehova uthi umuntu ongaligcini isabatha uyobulawa kusho ulokhuza uJehova uthi umuntu ongaligcini isabatha uyobulawa kubhale kuExodus 35 verse 2
yimina isikhathi eziningi engishumayele ngalezi zinto esezihlatshwa ngubrother Enigma zikuma page aku Facebook yami zonke lezi zinto ubrother Enigma oyibala zishunyayelwa yimi zishumayela yimi ngizwe ngikhuluma ngazo ngakho ke kungemangalise uma konke lokhu kukhuluma ubrother Enigma ekuthathela ezintshumayelweni zami kodwa ezisuselwa ezimfundisweni zikababa mkhulu lowo ubrother Enigma othi usesihogweni amanasi akaligunje ikhanda ngoba umthetho kaMose uyakwenqaba lokho Deuteronomy 14 verse 1 to 2 ngisho kufe umuntu amaNazaretha akagundi bheka futhi Levi 19 verse 27 kodwa ubrother Enigma ufundile yabona uma uzophuma ukhulume emhlabeni wonke ukhulume ngomthetho kaNkulunkulu kufanele wena oqala uqonde awukwazi ukuhamba ukhetha izinto lezi wena ubona ukuthi ayihlangene na azikuthinti uzenza kusuthi ufike ezulwini wathi ziyisona ngoba nakho zingathinti wena amaNazaretha akazidabi akawenza ama-tattoo bheka uLevi 19 verse 28 kuyimfundiso kaShembe ungenzi nanoma yini othe uNkulunkulu singayenzi and mawuphika lokho ngitshela ukuthi ikuphi engikwenza uNkulunkulu othe singakwenzi ngakho ke zonke lezi zinto ubrother Enigma othi wathi uYeshua kuyisona ukuzenza amaNazaretha vele akazenzi amen amaNazaretha akavunyelwe ukuxhuma izinwele lokhu ingilosi yakhuluma kabanzi ngakho amaNazaretha abesifazana akavunyelwe ukufaka amabhulukwe nowesilisa ukufaka irogwe ngokuba lokhu kuyisinengiso uNkulunkulu Deuteronomy 22 verse 51 kodwa amaKristu awafaka amabhulukwe abantu besifazane nganoma wakhuluma ngakho kodwa amaNazaretha asofaka thina akakho umuntu esifazane lithi ungafaka amabhulukwe amaNazaretha amaningi kodwa futhi lokho asafundiswa uShembe amen amaNazaretha amaningi akawenzi ngisho ama-make-ups ngoba lokho akuvunyelwe kule nkonzo alikho iNazaretha elipenda umlomo elipenda izinzipho namashiya nokuningi okwenziwa ngabesifazane abangamaKristu kodwa okuyisinengiso kaJehova so uma akakwazi ukuthi ulokhuza uEnigma ezothi ubaba mkhulu sesihogweni ubaba mkhulu wafundisa amaNazaretha ngomthetho kaJehova ngoba yonke lento ebalo ubrother Enigma siyenzi thina okuseqinisweni ngisho ukufaka amacici nokufaka amazinyo egolide akuvunyelwe kuleli bandla lamaNazaretha namuhla kwi-TikTok usuthola izimpikiswana eziningi zabefundisi bamaKristu ngokugcina komthetho kaNkulunkulu ikakhulukazi ukugcina iSabatha sebephikisana kakhulu manje ukugcina iSabatha kodwa thina lokho sakhola sazala sigcina iSabatha lelibona sebeqala bethi ngabe uNkulunkulu wathi ngabe uNkulunkulu kunje into ekudala ifana nalento yokubhema ugwayi bathi beqala beshaya imithetho ukuthi abantu bengabhemi ugwayi thina sasivele singawubhemi ngoba uShembe wasitshela ukuthi asingawubhemi ugwayi njengoba notshwala singaphuzi amen but a person saying to umuntu ommele kanje uNkulunkulu ethi usesihogweni yabona vele kungihlanyise lokho kukhuluma angazi noma sebeqala ukufundisana ngalamaqiniso ngoba sekuzinsuku ze-end time yini ngoba manje ngibona sebeqala manje be-analyze umthetho hayi kufanele siwugcine umthetho hayi kufanele sigcine iSabatha baqala manje ukubona ukuthi kufanele begcine iSabatha angithi bathi beqala bekholwa babe iSabatha lalikhona sebeqala manje ukubona ukuthi kufanele begcine iSabatha sekufanele manje ngizwa abanye bephikisana ngomthetho hayi
umthetho kaNkulunkulu waba khona even uMose engakabikho bekhothe kodwa baqala manje ukukhotha lokho. And the very people sebethi ubaba mkhulu sesihogweni. What insult is that? Kodwa kusukela ibandla lamaNazaretha lasungulwa, uShembe wasifundisa ukuthi njengomthetho kaMose ukukholwa ukugcinwa komthetho kaNkulunkulu kuhlanganisa nesabatha nokuthi uNkulunkulu munye uJehova kuphela. Amen. Sengizwa abanye bekhuluma lokho ukuthi uJesu uNkulunkulu what not siyayithulela nje ngoba thina sihlani la emakhanda. Ngoba uNkulunkulu kubhale phansi yena ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. NoYeshua usho kahle ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu. Kodwa abantu abafundile angazi ukuthi amanye amaKristu kwenze njani la ekhanda. Kusho uNkulunkulu ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Kusho uNkulunkulu ukuthi kwasekuqaleni akakho uNkulunkulu wakwaba khona nasemva kwami akababikho uNkulunkulu okhona. Kubhaliwe eBhayibhelini. Angazi ukuthi manje na uma sebethu uJesu uNkulunkulu yizo uJesu esho yena ukuthi konke engikwenza nguthathwe uNkulunkulu. What is happening emakhanda laba bantu? And they are brave enough to say ukuthi uShembe ubaba mkhulu usesihogweni. What kind of talking is that? UYeshua wazisholo yena ukuthi yena uyisithunywa sikaJehova. Ungumprofeti. Akukho lapho uYeshua ephikisa khona uJehova. Akukho. Akukho lapho uYeshua ephikisa khona uJehova ngoba kwasho uJehova ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. What nginguJehova, he even named himself. What nginguJehova. uJesu nguJehova. Ngoba washo wathi yimi ngedwa uNkulunkulu, yimi ngedwa umsindisi. Igama lami nguye nguJehova. Manje uYeshua uJehova. Umuntu ofundile, why does he confuse himself ngento esobala? Uma ngithi yimina ngedwa umholi ngimthembeni. Usengaqhamuka omunye umuntu ethi hayi nami ngumholi kodwa engayena umthembeni. Kodwa bese ethi futhi akangiphikisi. What nonsense is that? Ngakho-ke kuyisono ukuthi ufundise ubukhona bomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova kuphela. Kuba yishwa-ke ukuthi uma ungenwa ukuhlanya bese uhlanyela kumuntu wasezulwini. Isono sini ngoka brother Enigma esake senziwa umqalo wendlela? Isiphi isono esake senziwa umqalo wendlela? Isiphi? Umuntu phela akathatha iBhayibheli nanti bese ethi nasi isono. Na uNkulunkulu wathi ningakwenzi lokho, uShembe wakwenza. Akavula iBhayibheli etshela ngoba phela isono seBhayibhelini. Yasho njalo kuMingilosi. Lapho ngithi khona kufanele ukuba sikhuluma ngendaba yokuhlala iceshini nani nathi ngizosi uNkulunkulu wathi umuntu esontweni uhlala kanjani. Wathi naye akukho eBhayibhelini. Wathi uma ungekho eBhayibhelini kusho ukuthi wakushiyela osikweni lwenu. Wathi bobuka ukuthi uNkulunkulu utheni. Ubuke ukuthi uMose utheni, abaprofeti batheni. Befundisa ngomthetho kaMose. And what uma ume lapho, you will never make a mistake. Ngisho ngaqhamuka umprofeti ethini, ngisho ngaqhamuka umuntu ethini, kodwa uma nje ume ekuthenini uNkulunkulu ngoMose utheni. And ngeke uze uyithole inkulumo yanoma imuphi umprofeti wakwaIsrayeli eyophikisa uMose. Ngaphandle kwaPauli uPaul umbumbulu ngoba lo uShawuli akukho akakhuluma ukuphambana nomthetho. Kodwa lo Paul owakhiwa amakatholika ukhuluma wonke uduthi. Ethi uNkulunkulu ethi abantu abasoke ethina abantu abangasoki. And saying all sort of rubbish.
and bese becabanga ukuthi bazothuka ushembe. Who are they? Who are they ukuthi yini yona le unigma ongathuka ubaba mkhulu? What is enigma? Lento engayikhomba ngosuku ife. Bese icabanga ukuthi ngathuka ubaba mkhulu. Does he know who we are? Inkosi busiseni kuzini.